abelelo lezo okufanele basisebenzise. Bengikulindeleke lokho ukuthi mhlawumbe kuzophuma eceleni. Ngifuna ukuthi ngithi sihlalo ngiyaqinisa ngalokho ukukhuluma ukuthi sisuka kude nobuNazaretha sesize saba nje sasikade sinjengani. uShembe ukhuluma kanye akukhulumi kabili futhi into ayikhulumile uShembe fanele sazi ukuthi iyona into ezosiyisa ekhaya labangcwele. Amen. Iyona ezosenza ukuthi siye la uShembe siholela khona. Ngisho ukuthi ngiyabonga sihlalo futhi ngiyacela ukuthi khona izinto eziphazamisayo esontweni. Ngelinye ilanga ngangikhona empumelelweni ngabahlanganisa abashumayeli ngathi kuphi lokho engikubonayo mina sokulongaba khona kuleli bandla. Angaze mina ngifundiswe ukudansa ukucula umculo ozongidansisa angaze ngibone. Abashumayeli engakhuluma nabo banqothoza ngoba ngangikhuluma indaba kaShembe ukuthi ihlabelelo ezikhona ezo 242 lezi ihlabelelo uma uhlabelele kuzona ihlabelelo ezintathu noma ezo 4 yini engakwenza ukuthi ube nesizungu sokuthi awuhlabelelanga. Ukhethe nje kulezi ihlabelelo eziningi ngalolu hlobo uhlabelele zona. Ngathi ke uma nenza kanje ningabashumayeli ningayikhuzi into embi nizongenza ukuthi mina ngingabi khona ezintweni ezenziwayo ngoba ngazi ukuthi uShembe akukhulumile wathi akungenziwa akwenziwa. Amen. Isho ukuthi ngiyabonga ngiphakamisa ukubonga sihlalo sengathi mntanami ungakhula kodwa ukhule ngemfundiso enhle. Amen. Ukhule ngale mfundiso kade ofundisa ngayo. Kade ngikuzwa nasenkonzweni yakho. Inkonzo yakho eyokufundisa. Kakhulukazi izingane lezi ezincane. Nawe umncane. Kodwa ngibona ulimi lwakho luvuthiwe. Unolimi oluvuthiweyo. Ngisho ukuthi ke bangcwele okwesibili siba nale nkonzo la ekwandeni. Ngiyacela ukuthi mhlawumbe nangokulandelayo siphinde sibambisane ngale ndlela sibambisene ngayo. Amen. Nemnikelo iphinde ihambe kahle. Ngoba ngibukile ukuthi angathi kuhamba kahle. Inkosi sibusise. Amen. Isixhobozela izitha zethu. Amen.